Jesu Kristu inkosi, ngiyanibingelela egameni lika Jesu. This is part 4 of i-testimony yami. So ke mina nolwazi ngwani. Akekho ngifosile, angithunjwanga, akekho wangikhomba ngesibhamu. Ngizibonele mina, ngayithathela mina uqobo isinqumo sokuthi ngidele konke uphila kwami. So yebo amaphupho benginawo, obvious. Ukukhula nami ngibe nemoto zami, umuzi wami, sinomaya, yabo sibe right, sibe njeyana. But then asengikhumbula ukuthi hayi sinekhaya ezulwini, uyabona? Ekhaya lababa kunezindlu eziningi. And then I remembered ukuthi did God himself yena Jesu ezile la emhlabeni wena umuzi? No. Wayehlala everywhere preaching the word, the gospel to people, being saved, winning souls for Christ. So uNkulunkulu the time abiza Peter. Wathi abamlandele uzobenza abadobi babantu, make you as a tax collector. So I'm sure imali yonke wayenayo, but wakhetha ukuyishiya. So mina kuyini ukuthi ngidele kwami ukuphila, yena owakwazi ukudela nje ukuphila kwakhe, wazinikela wafa ngenxa yami. So ke mina nolwazi ngwani ngizofeza icebo laNkulunkulu ngempilo yami, ngizoba isisebenzi sika uNkulunkulu ngofunda ngombuso kaNkulunkulu, hayi enye into. Angisafune lutho, angisefuna kuzwa lutho ngezinto zasezweni. Ngizibonile zonke and it doesn't interest me anymore. I won't lie. Like kungaba yizi ukubuyela kwami manje esikoleni because manje sengiyazi okuningi, sengibonile okuningi. So manje sengifuna okwaphezulu. Thiwa uma nafa kanye noKristu funani okwaphezulu. So manje sifuna okwaphezulu. Kunjalo nje njengoba ngisho okay. So umama ke ngimtshela bangalula vele ke izimpi zibe khona. So ke the first day ke ngiyomtshela ngenza i-setup nje in the garden eBotanic just to thank her. Ngacela bangidesignele ngakhokha, then I set up for ama gift and then ngambonga ukuthi ungikhulisile mama and ngiyamthanda umama. And umama bengifisa ukumenzela izinto ezinhle. You know, we plan as people but God decide. Yabona bengesinhloso yami yasiqaleni, yabona. But then wafika uNkulunkulu masefikile enyameni yashintsha impilo yomuntu, and I wouldn't resist masekhulumile ubaba. I would do as he says. Intando kaBaba ayikaze yalula, intando kaBaba ayikaze yamnandi. So kwabiza ukuthi ife intando yami afe unolwazi, so that Christ can live in me. Mele ngife mina, my interest, things that I love, it no longer works. This is no longer my body, it belongs to him. My life belongs to him. It's all for his glory. So akubangalula okay umzali ngamazisa ke the first day ke wahayisa ke iBotanic yonke, waguqa phansi wacela ukuthi bamkhulekele ke. Ngathathwa emva lapho ngayisoko befundisi, sakhuluma nabefundisi ke bathiwa ayikho lonto uNkulunkulu onjani oyekisa abantu isikole. Njengoba bengishilo angitshelanga uNkulunkulu ukuthi ngiyeke isikole, mina ngiyithathele mina uqobo isinqumo. But yes, I did have an encounter ukuthi God is coming back really soon. Wathi useduzane. So mina ngase ngayibheka ukuthi yo mangasabuye manje ngizosala. So ngase ngakhetha ukuthi ngiyashiya phansi konke